Yini ndaba uMisizulu Makhanya uthi akakhwalifayi ukuhlala esihlalweni? Nansi impendulo, uMisizulu uzalwa isibeletho esingcolileyo. Isibeletho sikabani? Isibeletho sikamntanenkosi uMantombi Dlamini oqhamuka ebukhosini baseSwatini. UMdlokombane ingonyama yebuza nje ukhothama nje uMdlokombane lelo qiniso beselazi beselifikile kuye bese iqediwe futhi neprocess yokulungiswa kwalo. Umntanenkosi ulala nje ukhothama nje ubelazi lelo qiniso elokuthi akakwazi ukuzala inkosi futhi beselenziwe nesiko lokuthi esibelethweni kwakhe esibelethweni sakhe kufakwe enye yamadodana kaMdlokombane angawazali biological kodwa ukuze kube nenkosi kwaZulu uma kwebuza ingonyama uMdlokombane kwakumele kube nesiko elenziwayo. Enziwa ke ama meetings after iqiniso lifikile kuMdlokombane elokuthi wadayiselwa ingulube isesakeni ngokulobola umntwana enkosi uMantombi Dlamini. Kwabe sekwenziwa ama meeting ukuthi lelo phutha lizolungiswa kanjani na. Ayemabili ke ama options akwaqhamuka nawo ekwangalungiswa ngawo lelo phutha. Kwakumele uMdlokombane akhethe ioption eyodwa. Oqala umbono kwabo ukuthi uMdlokombane akaphinde futhi akhethe khona esigodlweni eSwatini ebukhosini, akhethe enye intokazi ayilethe kaZulu izozala inkosi. Akakuvumanga lokho uMdlokombane ukukwenza ngoba wayengesenalo ithemba lokuthi angeke futhi aphinde adayiselwe enye ingulube isesakeni. Ilapho uMdlokombane wabe sekhetha uoption number 2 wokuthi akukhethwe enye yamadodana akhe okuyiyona endala bese kwenziwa isiko lokuthi ifakwe esibelethweni sikamntana enkosi yena lo onesibeletho esingcolile. Akwenziwa isiko lokuthi akukhethwe madodaneni esendeni likaMdlokombane ebese ifakwa leyo ndodana ngokosiko, ngoba biological umntana enkosi uhlulekile ukuzala inkosi, hayi ngoba ezenze yena ngenxa yamanyala azaleke kuwo ngenxa yomndeni wakhe nabazali bakhe. Uhlulekile ukuletha inkosi kwaZulu. Kwabe sekwenziwa ke isiko, nakhona lelo siko uMdlokombane wayehlonipha yena umntana enkosi, emhlonipha emdabukela, wathi okungcono akwenziwe isiko thizeni lokuthi akufakwe enye yamadodana ami iintroduce esibelethweni sikamntana enkosi ukuze kuzoba yiyo leyo ndodana eyoba inkosi. Nangempela ke kwavunyelwana ngoElothi, yenziwa lelo siko lelo, kwathathwa umntwana uZonda Amagwala wayiswa eSwatini kwayokwenziwa isiko lokufakwa kwakhe esibelethweni sikamntana enkosi ukuze ezoba inkosi. Ngicela ukukuphinda ke lokho, ngithi mina lenziwa isiko elalichaza ukuthi nansi inkosi. AbaseSwatini, abasesigodlweni saseSwatini bayakwazi lokho, lenziwa yibo lelo siko lelo ngoba ibone kwakumele balungise iphutha lenkohlakalo yokudayisela uMdlokombane ingulube isesakeni. Yiliphi lelo phutha Makhanya elenziwa ubukhosi baseSwatini na? Uchaza ukuthini mawuthi ebukhosini baseSwatini indlunkulu yakwaZulu yadayiselwa ingulube isesakeni ngokuthi inikezwe umntana enkosi uMantombi Dlamini na? Usho ukuthini ngaloko na? Ubhuti wasesigodlweni eSwatini walala nosisi wakhe ukuze kuzaleke umntana enkosi uMantombi. Asiqhubekeni. Kwasuka indodana yalala nendodakazi kwazalwa umntana enkosi uMantombi Dlamini. Uyayiva ke ngokho amaqiniso lawa eningawazi izulu. Enye into ungayikhuluma uyidefend uzume ngomlenze owodwa kanti wenziwa okungazi. Ubhuti noma indodana ezala umntana enkosi kanye nonina kamntana enkosi bayalamana bandawonye. Ingakho umntana enkosi akanakho komalume ngoba uma kamntana enkosi nobaba wakhe balamana kanje. Lelo ke kwaba yichilo kwaba yihlazo ela disqualifya isibeletho samntana enkosi ekutheni singakhiqa singakhiqiza noma singazala inkosi. Ake ngikuphinde lokho. Isibeletho sikaMantombi Dlamini umntana enkosi ozala uMisizulu already besingcolile sizala uMisizulu nje impilo yaso yonke singcolile. Yingakho uMisizulu engakhwalifayi ukuba inkosi ngoba uzalwa umama ozalwa ngamanyala. Lento ayidingi ama emotions, ayidingi ukuthi ube umuntu osohlangothini oluthile, kudinga nje ukuthi ube umuntu ozwana neqiniso. Umntana uma ulokhuze umntana enkosi uMantombi Dlamini owunina kaMisizulu uzalwe ngamanyala lokho kumenza abe ngongcolileyo makukhulunywa ngobukhosi. Yingakho ke uma engabe litholakala leliqiniso le zembuleka izinqe ngaleli qiniso ubukhosi baseSwatini babe sebenza indlela zokuxolisa noma zokubuyisana kanye nobukhosi bukaZulu baxolisa kuMdlokombane ulala nje uMdlokombane kwase kuxolelwene Ekuxolelweni ekuxolelaneni kwabo kwase kwenziwa isiko lokuthi nansi option ekungalungiswa ngayo leli phutha ngoba uoption number 1 umntwana ingonyama uMdlokombane ayiwamukelanga owawuthi akaphinde akhethe enye intombi esigodlweni noma ebukhosini base baseSwatini akakwamukelanga lokho uMdlokombane kwase kuqhamukwa necebo lokuthi nasi isintu akuthathwe enye yamadodana akhe ifakwe ngokwesiko esiswini noma esibelethweni sikamntanenkosi. Ngalokho ke uZulu uyobe sewubuyelwa yithemba lokuthi sewunayo inkosi ngoba inkosi izalwa yigazi lobukhosi. Yingakho-ke umntwana uZonda Amagwala uSimakade samakhosi wafakwa esibelethweni somntanenkosi ukuze ezoba inkosi. Akakhwalifayi kanjalo-ke uMisizulu. Usuyezwa-ke Zulu. Isibeletho biologically esizala uMisizulu asikhwalifayi ngokwe ngokobukhosi ukuzala inkosi singcolile siqa siqhamuke ngamanyala isibeletho esizala uMisizulu siqhamuke emanyaleni noma sizaleke emanyaleni. Mntanenkosi uzalwe ngamanyala. Siyakubona lokhu kwakho uMisizulu ukuthi vele uyahluleka eh uyisidakwa udla ama drugs ujahwa yifebe siyakubona lokho nokuthi naye waphinda futhi leyo mistake yokulala nosisi wakhe wazala ingane siyakubona konke lokho sakhuluma nje ngesibeletho aphuma kuso ukuthi sona nje sisodwa KwaZulu kulichilo ukulala nodadewenu.